Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcwele iziganga uMaskandi othungathwa ngamaphoyisa emva kokuvulelwa icala inyanga yodumo uDr Khehlelezi emva kokukhipha ingoma la abeyethuka khona washiya angalazi. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangokuqala usijona lelikhasi wamulekile igama lami usibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Kumshubele umculo kaMaskandi UMjaheni osematheni kulezi insuku ngokukhipha ingoma la ebethuka khona inyanga yodumo uDr Khehlelezi kanye ke nongizwe Mchunu. Ngokwembiko ye-Real TV1 la besikhulumela yena mathupha uDr Khehlelezi echaza ke ngesimo lesi esithe esamehlela sokudala uJawuyena UMjaheni. Bezwakala nje ukuthi lento imthintile kakhulu nalokuthi ke ihlukumeze kangakanani umndeni wakhe. Ube sechaza ukuthi lolu daba ulinikele kubameli bakhe. Amaphoyisa ke seqalile aphumile umkhankaso wokufuna yena umculo futhi ke ukwadonswa naso cingweni efonakala kodwa ke kuthiwa bengazi bambe izincingo zamaphoyisa. Kanti ke uthi akafuna ukukhuluma kakhulu kodwa kokuningi sekuyoxazululwa ibona abameli bakhe uDr Khehlelezi. Abantu abaningi ke bafethu lesenzo bashayele ihlombe, abanye ke bathi gazi iyozala nkomoni. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu bafethu, mina ke ngiphume kanje, hamba ke uye kwi-Real TV1 uyothola ke udaba oluphelele la uzezwela khona konke uDr Khehlelezi egeqa amagula. Mina ke bafethu ngithi le ndaba asiqede lapha kwi-comment section, ngizwe ukuphawula kwakho ngalo lolu daba. Ongibambeke evidweni elandelayo.